Nabo bonke abafundisi abangaphakathi bekhaya, omama, obaba, abantu abasha, uSunday school. Igama lami ngiyoGenesis. Sibongo sami ngabanene. Ngokuzalwa ngizalelwe eMafakatini. Konke ngikwenzele eMafakatini. Bengiyisilile eMafakatini. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngokuhlala ke ngihlala eMtshezi. Ngisentaba Mhlophe. EGuthuni. Ngizobonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uyathalana. uNkulunkulu ngithwalile. Izinto ziyenzeka endleleni, kodwa ngiye ngibuka uNkulunkulu nobuhle bakhe. Bazalwane ngibuye ngiphelele umkhuleko. Ngiye ngithi bayajabula abazalwane abakholwe emva kwengane. Eyikholwa phambi kwengane ziyahlupha ziyinhlupho. Kodwa ngiye ngibeka uNkulunkulu kuqala ngoba uyedwa wazi indlela yomuntu. Kulezi insuku singena ku14 days wokukhulekela inkonzo yaJuly. Ngiye ngababona abantu bephakamisa isandla engathi bekunenkonzo kuba Mtsibando phambili eShumayela. Ngoba bese ngembona phambili ngoba ePhasikeni ngangikhona. Maye babiza basibeze phambili. Beyoshayula yini bayobhala amagama. Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Babhale bese ngisukuma emva kwabo bonke abebephakamisile. Ngithe mangiqeda ukulibhala igama lami ngaphaphama. Noma ngaqonda ukuthi kuyini, kodwa ngiyabona ukuthi uNkulunkulu kula ngibizelwe khona. Ngoba la ngihleli khona sengihlezi ngibasola baqhamuka nenene zabo ngithi inkosi. Beqhamuka nezibe ezine ngithi awunkosi. Benikele umfundisi ngime. Ngithi nelami imali izoyothenga inwele. uNkulunkulu ngimisile. Angikwazi manje ukunikela ngoba sengiyabheka ukuthi imali yami izokwenza uronke. uJesu Kristu inkosi.